Sanibonani. Ngiphethe le ndoda. Ngivule abase Roma 1 ivesi u28. Nanjengalokho bengakunakanga ukumazi uNkulunkulu, uNkulunkulu wabanikela engqondweni yokunganaki, ukwenza okungafanele. Bagcwele konke ukungalungi nokonakala nesangabe nobubi. Bagcwele umhawu nokubulala nokuphikisana nenkohliso nobuqili nokuhleba. Nkosiyami, umdala angisave ngingabi omunye walabantu laba. Beyizinyevuzi, nabazonda uNkulunkulu, nezidlova, nabazidlayo, nabazigabisayo, nabaqambi bokubi, nabangalaleli abazali. Nezo bantwana nani nibaliwe la. Nabangenangqondo, nabangathembekile, nabangenaluthando, nabangenasihawu. Abathi besazi isimiso sokulunga sikaNkulunkulu sokuthi abenza okunjalo bafanele ukufa, abenzi lokho kuphela kodwa babuye bavumelane nabakwenzayo. Ngiyaphela lapho, akumina njalo, nayi indaba. Onendlebe zokuzwa uzozwa, onamehlo uyabona. Isiqubulo sami sithini? Imoto yami noma islogan sami sithini? Nongakaboni uyozabone. Ngiyoloku ngincengile nje ingane zakwethu. Yanthanda. Ingakho ngenza njengoba ngenziswa uthando.